kaNcamalala engathi ngase ngithi mina ubani uNcamalala. Umsholozi mengabe ezalwa uzalwa njengomntwana oqale ukuphuma ekhaya emncane eyostruglisha eyohluphekela abantu abamnyama namanje usagijima ugijimela abantu abamnyama kodwa nizomelana ney'nkinga zokuthi nithole abanye bemthuka kwi-social media belebona le event. Nazaretha ngibekela wonke amakhomanda ngizokwenza nje inkonzo efishane ukuhlonipha lolu suku lanamhlanje. Ngicela nje ukuthi njengoba sengila abefundisi ngiyawuhlonipha ukuthi sebethandazile. Ngicela nje ukudlulisa lokhu okula ezwini lenkosi ukube bekuya ngami bebeyongena bonke abasemnyango ngoba sekuyisikhathi sethu manje sokuthi sikhulume nani because we can see ukuthi endleleni abanye benu abekho ready for le ndlela esihambayo. Angibinde bazalwane, siyakubona futhi siyakufila ukuthi endleleni abanye siyahamba but abekho ready, they don't understand ukuthi indlela esihambayo izoba negraveli, izoba ne-tar road, izophinde ibe nentaba, ibe ney'ndawo ezehlayo. Ingakho uzobona endleleni sihambe bese bakhona izinto esiyikhulumayo ngalawo mazwi. Ngifuna nje ukuqinisa amakhomredi esikhathini nje esifishane engizothola. Ngifuna ukufunda u-1 Samuel incwadi kaDavide bese ngifunda amavesi amabili kuphela, u-57 no-58. Kufundeka kanje: lapho Davide esebuyile ngemva kokubhujiswa komfilisti uAbneri, wamthatha wamyisa kuSamuel elekhanda lomfilisti lisesandleni sakhe. 58. uSawuli wasesithi kuye, jaha, uyindodana kabani? uDavide waphendula wathi, ngiyindodana yenceku yakho uJese waseBhethema. Ngifuna ukuzophendula nje umbuzo la ophume abe umprofeti. Ngenza ukuthi ungathi mawuhlangana nevideo noma uhlangana necomment ethuka ubaba uNcamalala bese wena uyayiphendula ku-social media kodwa azi ukuthi bakhona abambuka uNcamalala ewumboni. Kodwa khona incwadi mangabe sifunda siqhubeka yona le ncwadi sithola ukuthi yena uDavide uqobo lakhe uma ufunda ngaye, he is the star. Mawuhambela Israyeli kune-star esibizwa ngokuthi the star of Davide, okusho ukuthi uDavide akasekho yena kodwa imisebenzi yakhe isakhona. Ngamanje sizokhuluma ukuthi amalungu omkhonto wesizwe akawulandele umbono kaNcamalala engathi ngase ngithi mina ubani uNcamalala. Umsholozi mengabe ezalwa uzalwa njengomntwana oqale ukuphuma ekhaya emncane eyostruglisha eyohluphekela abantu abamnyama namanje usagijima ugijimela abantu abamnyama kodwa nizomelana ney'nkinga zokuthi nithole abanye bemthuka kwi-social media belebona le event. Bathi nilandela umcindezeli, bathi nilandela umdayisi, bathi nilandela isela. Ibambeni nebazalwane, uNkulunkulu uyamgcoba umuntu oyisoni. First admit ukuthi ohambeni lwakho angeke kuze kuxoxwe abantu abaright, kufuneka abantu abazovivinywa. uDavide uzalelwa esitebeleni kanti noJesu uzalelwa esitebeleni. Engingakusho ukuthi makhomanda noma umsholozi ukhona noma akasekho kodwa umsebenzi wakhe uyoqhubeka. Lento ethi mawuya ka-Israyeli usafica istar esibhaliwe ukuthi the star of David. Nala eSouth Africa siyawuqopha umlando ukuthi the history of umsholozi elwela abantu abamnyama, the history of Ncamalala ekhulula abantu abamnyama, the history of MK Party ekhulula abantu abamnyama. Silwane ukuthi noma sihambe endleleni sizohlangana nezinto abayikhombayo abathi zizono zikamsholozi
kodwa lithi iBhayibheli namhlanje uyagotshwa nomshoni, uyagotshwa nomuntu oyisoni abe umprofeti. Athi uDavide mayisho isiprofethi sokuqala athi izinja zingibambile kodwa amathambo ami aziwaphulanga. Lesi prophetho uDavide wasikhipha eneminyaka ewu-18 years, only 18 years. Wathi izinja zingibambile kodwa amathambo ami aziwaphulanga. Akaculi leli culo ethi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa kodwa angikwesabi okubi. Namanje ke bazalwane ngizonitshela amalungu omkhonto wesizwe ukuthi asihambe lendlela amakhongreti. Uma sibona wethu ekhezuka noma ehluleka endleleni bese senza njengabazalwane, sihambe somlanda, sihambe siyomlanda, sithi buyele ekhaya. Singazi ukuthi hayi abantu ababuyele emuva. Labo umkhonto wesizwe asingabi nabo abantu abazoresigna nabazobuyela emuva. Sikhona, asimvakashele, siye khona kukhomanda omunye siyothi khomanda ngeke mfowethu bekezela ngoba le ndlela isakhuphuka, le ndlela isazokwehla. Noma ngabe umsholosi bathi kukhona abantu abagudi kabi ukukuhlukanisa nabanye abantu ngoba bengasabafuni bona. Njengoba niqale lolu hlelo le-disaster, ngiyasifuna iskipha ngiyasifuna. Kahle kufanele ngisigqoke la ilizwi. Kufanele njengoba ngimile nami ngigqokisa iskipha ngoba lapho umkhonto wesizwe ngusihlalo wabefundisi ku-national, and ngiphusha lo mkhankaso ukuthi abafundisi abazoshumayela ivangeli lokuthula, abafundisi abazoshumayela ivangeli lothando. Ngeke ukushumayele uthando ungenalo, ngeke ukushumayele ukuthula ungenalo. I'm here to bless namadoda. Ngicela nje nisondele la ndaba ezitha. Ngicela nje ukuthandaza nethimba lonke le-disaster. Sondelani Dlamini. Ngifuna ukusilula izandla. Abaholi laba bakusasa. Abaholi laba bakusasa. Ngifuna nibambe lento kaDavide. Uthi uDavide izinja zingibambile. Usho uDavide uyayilusela. And uDavide akamazi nonina ngoba phela lithi iBhayibheli le ndoda le uJese yayithi phela mayifuna ukuthi umama ekamereni kulaba baka-Israyeli ke fanele nazi ukuthi indoda ithi mayisikhulile bese imhlelela umama ukuthi intambama fanele sibonane. Yayingamtshela ukuthi kuyokwenziwani. Lapha ka-Israyeli kwakufishwa uma kuyokwenziwa inkonzo yabantu abadala ekamereni. Lithi kwakufishwa kusheshe. Uma-ke indoda kankosikazi kaJese ifuna ukuthi ithole uDavide, lithi iBhayibheli yayisithanda omunye owayejwayele nonkosikazi wakhe. Yayithi mayibona unkosikazi wakhe ingabi nayo imizwa, kodwa mayibona lo wesifazane bese iba nemizwa yokuthi ngathi ihalela umuntu wesifazane. Iyasukeka ngelinye ilanga iyamtshela ukuthi wena ngicela ukuthi sibonane ekamereni. Ingakho uDavide ethola inzondo ngoba waziwa ukuthi wazaleka akayena owala ekhaya. Kanti uDavide lo wesifazane wabuya wathi ngizolala kwakho namhlanje ngoba indoda yakhe ithe ifuna ukungibona ekamereni. Gqoka nazi impahla zami ungene ekamereni. Angazi noma ngiyangizwa nimakhomani. Lo wesifazane akazange asho ukuthi uyongena yena ekamereni. Ugqokisa lo ngoba wamaziwa ukuthi lo uyacisha uyacimela, uyazwakala, uyazamula. Uyabona ngathi wayelungiselela ukuthi intambama uzodla kamnandi, kukhona isithelo esisha sizofika. Uma sekushona ilanga kanti lo wesifazane uzonika iy'ngubo zakhe lo ukuthi gqoka lezi ngubo ungene ekamereni. Lo wazitshela ukuthi uhlangane nalo mama kanti uhlangane nonkosikazi wakhe. Ngicela sithandazele labafowethu asiloko bagijima leli theku kusukela ngomhla ka-16 kuDisemba. Laba bantu ngiyabazi bonke, akeke ngithi mangibona la ngithi uqhamukaphi. And-ke bafowethu njengoba nikhona umsebenzi wenu ukuthi bangene abanye ningavali. Angiphinde makhomani ukuthi sibone obunye ubuso obusha njengoba sizothandaza. Ngiyabonga ukuthi leadership yonke ikhuphuke. Uyabona lento eniyenzile, niriske ngeimpilo zenu, nariska ngemndeni yenu,
naliska ngeingane zenu. Never mind indaba yemali, ayikhuluma indaba yemali. Imali ungaphatha imiliyoni namhlanje liphele lithi nya kusasa uvela uphatha 5 million. Into engiriske ngeimpilo zenu. Umsholozi noma enganiboni kodwa izwi liyanibona. Umsholozi noma enganiboni kodwa iKZN liyanibona. Njengoba sizoqinisekisa ukuthi namhlanje njengoba nimina niphethe uhlelo lokuthinta impilo zabantu, iyona nto esiyifunayo ukuthi nithinte impilo zabantu. Ngoba njengoba kuthi isimo sezulu siyashintsha, kuzokwenzeka okungajwayelekile, kuzobe khona abantu abazolahlekelwa noma ngabe umjondolo wakhe umuntu ubalulekile ngoba usuka athi umengena bona athi I'm on my comfort zone, ngisendaweni yami noma ngabe ngicane kangakanani. Kodwa labafowethu bathi bazothinta lezi impilo zabantu ngesikhathi umsholozi ebhizi ehlela izinto, bona bazobanga izikhundla, abazobanga itulo, kodwa bazoba phansi egrawundini bafuna ukusebenza. Ngiyacela abafundisi, ngiyabona abafundisi engibabonayo, ngifuna sikhulekele lezi ingane banomama. Ningawuthathi kancane umthandazo. Umthandazo awuvamisile ukubonakala njengemali. Umthandazo into ekulwela mhlawumbe uphuma la uqhuma ithayi ushayiswe imoto kanti ubuzoshona, kanti umthandazo wenziwe namhlanje. Ngiyacela nisivumele siphakame sibakhulekele bakomlethu. Cela nize ngapha abanye bami ngemuva. Sesiyanikeza lento yokulida sizozothinta. Ilinda ithinto iphakayise isandla bese uthumela umlilo kaNkulunkulu. Ngiyacela abafundisi abakhona silulizana ngicela sivalamele. Asikhuleke. Baba, egameni lika Jesu, naku lo mzimba omele uNkulunkulu uhlaka le disaster ngaphansi uNkulunkulu komkhonto wesizwe phathi. Sikhulekela uNkulunkulu owaqala wavula umlomo wathi uNkulunkulu makube khona lolu hlaka ngaphakathi oluzothinta uNkulunkulu onembeza nezimpilo zabantu abasuke sebelahlekelwe yithemba. Lumnise uNkulunkulu uthinte bonke abantu abasemhlabeni abangaba osomabhizinisi, uthinte bonke uNkulunkulu abangasemhlabeni abangaba nosizo bokubuka ngamehlo uNkulunkulu nothi okufuna ukwaziwa kodwa ngamehlo okufuna uNkulunkulu sebenzimali. Siyalikhuleka egameni lika Jesu ukusuka kwisithatha phezulu kushona phansi. Abantwana babantu uNkulunkulu bariske ngeimpilo zabo, bahamba uNkulunkulu emphambili ngengonyama, bakhuluma isitsha uNkulunkulu ukuthi kuyini lokhu abakwenzayo babiyele Baba ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ubavale ucingo lakho elisezulwini, ubavikele uNkulunkulu emlonyeni wesitha, ubavikele uNkulunkulu emlonyeni wabantu abanamanga, ubenze uNkulunkulu bakhe lombutho uNkulunkulu we-disaster ukhule uphilise isizwe ngesizwe. uNkulunkulu gcwalisa umkhuleko zabanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ubagcobe ngamafutha uNkulunkulu, bahambe benoqina, bazi uNkulunkulu ukuthi endleleni kuzobe kufika izikhathi sokungavumelani ngezinto okuzobe kungakhazi ukuthi bahlakazeke. Bakinise Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bonke siyababopha ngombandela moyongcwele, sithi uNkulunkulu bayede, wena ubayede, uNkulunkulu omuhle ngezikhathi zonke. Hlala kubo uNkulunkulu, babusise, ubagcwalise ubuyele empilweni yabo nabantwana babo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen.